Ke baba nakho kokuphuza. Njengoba ngishilo ke nje ukuthi ngizokwenzela yona into yakho njengokusho kadokotela. Njobe shilo nje udokotela ukuthi iwona azokusiza lawa nephenti. Nawa kamanzi akhe ephenti baba. Phuza. Yiwo phela amanzi akha nento yakho lezokulapha. Phuza baba. Kuphuza nje. Kodwa yazi nkosikazi bengingaphuza nakusasa. Phela udokotela bengeyakunika iphenti athi phuza amanzi ephenti ngonyaka ozayo ubugula kulonyaka. Uphuza ufike nalo manje uzophuza manje. Phuza baba. Kodwa bengingaphuza nakusasa nkosikazi. Phuza ubani? Imina sisi. Sisasikho. Ubani? Kodwa Nkosi yami baba ka Worldcup kangimtshele phela ukuthi ngomkhokhela imali yakhe mhla ubuya. Anginambe engazi ukuthi uyabuya. Nami nginamali. Sha. Hayibo. Ngena Makhi. Sha. Awungazi ngahlala ngedwa. Kunjani sisi sabalanga? Hayi kuyashisa nami ngakho ngishangene endini nje ngizoyihlalela ngedwa ngoba hayi kuyashisa bakithi eminyango. Uyaseyasho ukuthi senginoshukela. Nede ngiphume nje indawana encane ngihamba langeni. Vele ngizwe ukuthi ukoma awungipha amanzi. Hayi nawa amanzi sisi nje nami bengithi ngiyithelele mina ngithi ngizowaphuza ngoba vele ngihleli ngedwa. Ayino sawutana lama. Yini ngathi fish paste into njalo. Hayi cha phela sisi vele ofish babhukuda khona emanzini. Nami ngiyihlalele nje ngedwa lana. Hayi ngeke sisi. Yes, inhliziyo yami yenza bencane. Kahle sisi bengithi ngizocela lo mpahla. Hawu njengoba ngangikutshelileke nje sisi ukuthi mhla isebuyile kubaba yozwa ngami. Hayibo, usebuyile ngithi engazi ngibonile igqoyi uniform yama security eNavy. Hayi cha. Ngabe ngiqamba amanga kazabuye. Kodwa ke ngenze ukuthi beyibona omunye umuntu. Oh, yazi khona indoda eke yangena la ekhaya. Hayi bengayena ubaba ka Worldcup lo yana indoda ebenopete lapha ngisengayihlaya awukodwa upetol ngaka. Hawu wengathi yakroshi umuntu wesilisa awuka. Khona kuthiwa ngiyaqomasa awuleke le Noma ka Worldcup. Sewungidela phela lo wenzayo. Umina nopete. Iyona nto itshela abantu lo ukuthi mina nginopete. Abangithi ngisiza wena. Nenzani? Hayi mama. Ngifuna imali yami. Yinjalo. Sizomele ngikhokhe imali zabantu ke manje. Sisengithe ngicela imali. Yini lento engenza yona? Yinjalo. Hayi angazi mina ukhuluma ngani angiboni umuntu mina ngibona wena wedwa la endlini. Hayi mama akusimina lo mina angikho ngile goli emsebenzini angikho. Maka Worldcup mina lo. Hayi angikuboni mina kuwena lo. Akumina. Hayi wena. Hayi awunjena phela wena ngiyakwazi indoda yami. Hayibo. Hayi akumina. Ngicela imali. Wathi mina ngingekho. Ngicela imali yami. Hawu. Ngicela imali Ngifuna ubheka imbuzi maka Worldcup. Hayibona umphakathi. Hayi sikusho ubuphazamisa uyaphambanisa ngempela. Ayisambe siye eminyango ngeke ngempela ngoba hayi akwazi mina la ngitshela ngiyolanda abafana bazolanda TV. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.